Unjani-ke sisi Nomusa? Yebo, ngiyaphila. Ya, ngikhona nami mama. Yebo. Sacela uchazele ababukeli mama ukuthi yini lo oyidinga kwisibani imithi. Nginenkinga lana, nginenkinga nomyeni wami, sashada. Manje inkinga waphunyelwa yimali Mhm. zasemsebenzini. Mephunyelwa yimali zasemsebenzini, wanganginika mina iy'mali. Zaphuma iy'mali wayithatha wayoyinika uma wakhe. Wena umakoti wakhe nishadile naye. Yebo, ngumakoti owalotsholwa nje sishadile mina naye. Kodwa manje mawucela imali wena ucele imali kumamezala. Funa ngicela imali kumamezala, akenzi lutho la endlini, yonke into selokhu aphunyelwa yimali, nasendlini nje akekho mnandi. Mhm. Ubhizi noma wakhe, so angazi kwenzakalani. Koda imali njengomkakhe mina ofanele aphathe iy'mali zakhe. Umama angangenzi ukuthi angima wakhe ukuthi mhlampe mina omubi. Mina ngizoyithatha imali umakhe medinga iy'dingo siyihambise ekhaya. Mefuna igrosa siyamthengela, konke siyakwenza. Mhm. Njengani, njengokuthi ziy'ngane zakhe sonke. Into eyenzakalayo kunomamezala abasile bafowethu lana. Kunomamezala abasile ngaphandle. Uthola ukuthi umfana wakhe umamezala unomakoti. Kodwa imali ithathwa inikezwe umamezala. Umakoti akanikezwe imali. Ngisho ufuna imali yama-pets, fake uyicele kumamezala. Yini lento kanti yini oyithathela ingane yabantu lapha kubo wayiletha la uyilandela ukuhlupheka? Bafowethu hhayi aniyeke lento bafowethu eniyenzayo. Lento bafowethu iyenzeka. Sekukaningi bafowethu, sekukaningi ngibuka lento yenzeka. Aniziphathe kahle bobamamezala. Wena ujabule uthini wena? Awuyithathe lento uyibhekise ngawena seyenzeka enganeni yakho lento. Awuyithathe uyibhekise ngakuwena. Ya baba, ngize lana ngizocomplain-a ngodaba lakho lokuthi angiphathekile kahle ngesenzo sakho sokuthi uthathe imali yonke njengoba wayeka emsebenzini waphunyelwa iy'mali wayoyinika uma wakho. So la ekhaya kuney'dingo ey'dingakalayo. Kumanje nanku umuzi ubolile, ubhodlokile ufuna ukulungiswa. Wena wayithatha imali wayoyinika uma wakho, wangenza lutho la ekhaya. Kodwa still nalapho ngiyakwamukela njengomyeni wami, sashada. Kodwa izenzo zakho mina angiy'thandi. Hhayi ngoba ngingakuthandi wena, ngifuna silungise le ndaba le yokuthi ungazi ukuthi ngibalulekile ngumkakho. Zonke iy'dingo zakho njengomyeni wami funa zize kumina. Yebo, ngiyakwazi. Kuyiqiniso futhi. Ngayenza le nto, ngaphunyelwa imali emsebenzini, ngayithatha ngayinikeza umama ekhaya. Mhm. Kodwa hhayi ngoba kuwukuthi kwakuyihlo sokuthi ngizole ngiyithatha kancane ngibe ngiphathanisa ngilungisa la. Sibe nomuzi omkhulu singahlali emxasweni. Mhm. Ngangenzela kona lokho nginikeza umali imali ngoba vele uma usemdala akanindaba nezinto zobumnandi lezi udadewethu lo ayithandayo yena umngami. Njengoba bengike ngachaza ukuthi umama wakwami uyayithanda izinto ey'phambili, yebo. Mhm. Yingakho ngabona ukuthi mina kuyafana noma ngingayifikisa le mali Mhm. kodwa uzokwazi ukuthi yena futhi athini asiyilande, yebo lo.